engathi ngaphila uphumelela khona intamba kuPastor channel ifleki sibheka udaba lwamaphupho. Inamba isenze kuphela ngumlandeli le channel, ungayena ngicela ngoyisebenzisa number ngoba mina nawe sizophambana, uzongibuza imibuzo eminingi kanti umuntu ongumlandeli le channel akangibuza imibuzo, ubuze iphupho. Inamba isenze ku9 ekseni ya 5 ntambama kuphela, ungawusebenzisa WhatsApp, ungawusebenzisa SMS. Sibheka la udaba lika Mithiphala at Mithiphala uthi, good morning Pastor, what does it mean to dream of a deceased person there again as if they have never died? So la uphupha umuntu owashona kungathi uyashona, ubembona ephila wabese uba ngathi ke useyashona ke manje. Sikhulumile iphupho lakho ubona umuntu ongasekho engcwatshwa kungumngcwabo wakhe. Njengamanje sikhuluma la ngomuntu ongasekho kodwa ubonakala ebese uyashona ke. Nake singakusho asisho lokho kuyikona kona, kungenzeka unayo incazelo ehlule kunale, kuhle naloko asinankinga nakho. Number 1, uma uphupha umuntu ongasekho sikuthatha njengopawulo hluma eshona, ngoba lokhu kuyasikhombisa ukuthi lo muntu kade engafile kodwa ethwetshuliwe abathakathi wahamba isikhathi singakashayi. U-Isaiah 38:10 ngathi, ngiphakathi nezinsuku zami ngiyakungena emasangweni endawo yabafileyo, ngaphuciwe ingxenye yeminyaka yami. 2, singabili sibeke kanjena ke, maybe ngazwakala kangcono. Uma uphupha umuntu ongasekho, uPawulu hluma eshona, ngoba lokho kuchaza ukuthi kungenzeka lo muntu wahamba kungakafika isikhathi sakhe sokudlula emhlabeni. uJob 36:14 bafa basebasha, ukuphila kwabo kube njengokwezifebe zethempeli. So ukusho ukuthi umuntu ofesemusha ufa lesikhathi sakhe singakafiki kahle kahle. Kodwa ke number 3 mhlawumbe asibeke kanje, mhlawumbe ngazawula kangcono uma sibeka kanje. Uma uphupha umuntu ongasekho, uPawulu hluma eshona, ngoba lento isho lo muntu sekufike lesikhathi sokuthi aphumule ngokuthula njengamanje ngemuva kokuthwetshula kwakhe abathakathi esikhathini esendlule. Usho lento isisho ukuthi ngenzeka manje sekuyisisona isikhathi sakhe sokuthi ephumule ngokuthula, umoya wakhe now is resting in peace, njengoba maybe kade engaphumule sonke lesikhathi bemsebenzisa abathakathi bemenza yonke imfucufucu beganga ngaye noma besebenza ngaye. Njengamanje nje obeseshona kusho ukuthi usephangalele okwangempela, umoya wakho usekuphumuleni kade ethwetshuliwe esikhathini esendlule. So njengamanje kufisa sokuthi enjeni ephumule ngokuthula, kufisa sokuthi enjeni endlule emhlabeni ngokwempela. Umshumayeli 7:17 ungabi mubi ngokundluleleyo, ungabi isula, uyakufelana kungakabi isikhathi. So iyakhomba ukuthi umuntu uyafa kungafika ngesikhathi. uJob 22:16 uthi ke yizo ezahlwithwa kungakabi isikhathi. Khuluma la ngabantu. So siyabonga besibheka la ukuthi umuntu kuyenzeka athwetshulwe isikhathi umbona wena esefa, kukhomba lokuthi lo muntu umkhani esefa kwempela, umkhani moya usuthusa uphumula ngokuthula. Siyabonga.